It's about to go down. All right, bafethu sanibona. Hey, Hello njani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Nginobani la? Awubona yini nothi noba? Ebhuti akunzima. Awu. Okay. Unqobo muhle nento zakhe. Ngoba muhle nento. Yes. Wamuhleke. Of course, as always. Uyamind ukusonda i360 for the camera? Ish ngiyanqena yazi. Oh, okay. Waqoka kahle. Ngiyabonga Nkosi yami. Wait a minute. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu nje la ngimbona efaka uvala kwenzakalani? Ish ziyakhala bhuti wami festive njengamanje. Unyaka mongazazi ukuthi uzovala ngapi. Sesikutshenile thina ukuthi uvala. Uvala. Nanku ukuvala. Ukuphi uvala? Use FNS Corner House obanjeni kwaSpam. Mhlawumbe omunye ongadido FNS esibayeni. Yes, mhla ka 31 nje ziyaqophoka ziyakhala. Okay. Yes. Manje ngifuna ukuzala ngenze njani? Okay, eyokuqala nje bhuti. Nali tickets. Ngisacela ukunikeza u60. 60 rand? Yes. Okay, ngiyotransfer ke. Ngifuna manje. Cash. Yes. Hey, sizotransfer. Okay. Masicede ukukhuluma ngiyotransfer. Okay, bhutam. Quality ungalibeka ngathi. Mhla ka 31 ngizobe ekhala amathikithi ayatholakala kithi aphinde atholakale e-computer tickets ey'tolo Shoprite athola nase-Esibayeni uyathola. Okay. Yes. So besithini lapha kuvala? Hawu bhuti wami usabuza mina nabazi uyaganga. Awusivalela phela. Get ready. Okay. Hey.